Siphinde sinibingelele-ke babukeli bekhaya TV2. Lana-ke encane impela egxumagxuma esiteji esina. Awubuke nje imvunulo ukuthi behlobe kamnandi kanjani. Abantu ngendlela bamjabulele ngayo baze bafuna ukuthi aphinde noma sekuthiwa isikhathi bese sincane kodwa abantu bebephoqa ukuthi akaphinde ashaye enye ingoma futhi ngoba bebemjabulela kakhulu abantu. Hayi, sicela wena ungakaze usubscribe noma uqala ukungena kuleli khasi. Sicela usubscribe ukuze uzohlala ubona izinto ezinhle nje ngalezi. Ungasuki ngoba sithe ukuxoxa naye into encane awuyizwele ukuthi utheni. Ngibingelela kubabukeli ikhaya TV2 bafowethu. Sesakharis Fontaine bafowethu ziyalila kakhulu la. Kukhona into encane eduze kwami ngithi uxoxa naye kancane bafowethu. Sawubona bhuti unjani? Shasha hambana mfethu. Ngiyaphila mfowethu. No mfethu ngicela uzichaze kubabukeli into encane mfethu. Ngibona ngendlela yathi uperforma ngayo la. Ngibona abantu ngendlela abahayiza ngayo. Namanje ngoba uphuma baya complain abathi mfethu uhambelani basafuna uqule mfowethu. Oh okay mina igama lami ngusenzo ngakwaZonke Sibongo. Khakuse Great Town bathi ke la emculweni bangibiza ngonto encane. Ungangaze imloculo wabuthembeni imloculo wabangisaba wena. No mfethu wenza ngani mfethu ukuthi mekade ucula uperform abantu bashaya izandla uduma amakhwela kukusicina abantu besifazane baphinde futhi bafuna uphume ungaphumi ungaphindanga ucule enye ingoma. Ngingathi umusa kaNkulunkulu ngoba asibazi la abantu abangale uyabo asikhona nokuxoxa nabo ukuthi mhlambe singathi hayi mangingena ngicela nijabule mangingena ngicela nenze kanje. So kusho ukuthi mhlambe uNkulunkulu into ayibeka kimi abenza abayibone nokuthi bayithande siyabonga kakhulu ukubona ngalokho. No ngiyabonga mfethu uthini mhlambe kubabukeli noma sowuvala nje mfethu uthini kubabukeli abahlele ekhaya manje for ukubakhuthaza noma mfethu ngokulandela imculo yakho nabathanda imculo wamaskandi nje as whole. Imicimbi enjena sicela ukuthi bayisupport kakhulu ngoba ngaphandle kwabo imicimbi ngeke izibe successful. So siyabamema nje siyacela ukuthi noma ngabe uhlele ekhaya namuhla mawuzwa next time kuthiwa kunekhuphukane zakho sicela ukuthi uze uzobona umcimbi ngoba ngaphandle kwakho ayikho into esingayenza iphumelele and umuntu osukenza umcimbi nje obekwazi ukufaka ukubeka isinko etafuleni lama artist udinga support yabantu abathanda ama artist. So siyacela kuba bonke abantu abasithandayo nabasupportayo bengathandi mina ngedwa nabathanda abanye bakwazi ukuza emcimbini ekanjena ukuze kugqugquzele nabanye abantu ukuthi imicimbi bekhona ibe mningi ngoba ngaphandle kwemicimbi enjena kusho ukuthi into yethu kamaskandi yofa yonke. No ngiyabonga kakhulu mfethu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu nami. Babukeli bafowethu kade sikhuluma nento encane la bafowethu. Ikhaya TV2 lo bafowethu ngiyacela nenze okufanele lapho ne subscribe mfethu siyabonga kakhulu.